Qubulo namhlanje sithi ke be smart enough to change your mind when something is no longer working for you. Sinenkinga yabantu abahlala nezinto ababonayo noma abahlala endaweni ababona ukuthi azisabasebenzela azisabasizi ngalutho ngenxa yokuthi bancenga okuthize noma bafuna ukuvela ngendlela ethize kubantu abathize noma banovalo bayesaba abafuni ukushintsha into asebeyijwayele. Kunezinto eziningi abantu abaningi abaphumelele ngoba bashintsha indlela ababejwayele ukuthi izinto zenzeka ngakhona. Kwasho ukuthi asisabasebenzeli bashintsha. Angazi ubani engikhuluma naye namhlanje kuseni osohlelo ubambelele entweni engasakusizi ngalutho. Noma bekutshela abanye futhi nawe uyabona kodwa nje into yakhe ithi hayi ngibambelele koludala. Siyakhohlwa ungasemuva siyilulele kongaphambili bafowethu. Uma ngabe ongemuva kungasakusebenzeli hlaleleni khona sukuma phikelela qala into entsha. Ngisho ngathi uyahluka kunomndeni wakho uqala into entsha kuthiwa ayikazi iqala. Uma ngabe le khona eyashiwo okhokho bakhe ingasasebenzi uhlaleleni ke kuyona ngoba phela izimo ziyashintsha ziyaguquguquka. Be smart enough to change your mind when something is no longer working for you. Uma into ingasakusebenzeli ishintshe ungaphiki nokuthi abantu bazothini. Impilo yakho le, don't compromise yourself. So uncetheze kakhulu ngawe wariska kakhulu ngempilo yakho wahlala ku relationship ngoba kuthiwa kusakukhishwa imali. Izolo besikhuluma ngazo zonke lezo zinto lapha ya eMlazi into zokuthi abantu abesifazana abaningi bacindezelekile. Hayi ngoba becindezelwe yini, bacindezelwe ingqondo yabo eyitshela ukuthi ngoba nginamali sekufanele ngiyoba i-object noma ngiyoba yinto ezodlala umuntu wesilisa ngihlale ngisho ngasavuma ukuthi ngihlale khona. Abantu abaningi kuze kwathi omunye ukhansela wekhuluma lapha wakhuluma ngendaba yokuthi kwakhona ukuthi sithi abantu besisa kufanele basinikeze imali. I-mentality yokuthi leyo thina sifuna ukuzisebenzela. Hayi ukuthi asisho ukuthi fanele bakunikeze kodwa kufanele kube yiyona nto othi wena mongena ku relationship ungenela imali. Yila sekuqala khona sekuba khona ukubulawana ngoba wena usuyithathile imali yomuntu usube egcineni usuthatha ushintsha isinqumo sakho ukuthi hayi lo muntu angisamfuni usudla imali zakhe. Sekuyaqala lapho. Asiqapheleni lapho abantu besifazana. Ake uNkulunkulu asisize kule season asinikwazi asiphe ubuhlakani bokuthi sithathe ngisho okuncane okunako sikusebenzise sivule ibhizinisi ngento encane ungadepend kumuntu wesilisa. Ilapho ke ngithi mina khona ngikhuluma nalabo ngithi abashintsha umqondo wabo namhlanje. Ungashintsha umqondo indlela obobheka ngayo into yama relationship ngoba kulesi sikhathi sikusona njengamanje sisencindezini yokubulawa ngesihluku kwabantu besifazane nezingane. Yebo omunye angabuza ukuthi izingane ngezona zenzeni ngoba zicelanga imali kodwa ke wena uyicelile imali. Usebungozini bokuthi noma yinini lo wamuntu wesilisa osekufundise kangakwafaka kangaka kuwena kungcono vele ungenzi mowazi ungamvumeli mowazi ukuthi la ukhona awukakahlala awukakahami ize sahamba yaze yofika abafethu ake sishintshe umqondo. Lezi zinto azisasebenza okunaloko ziyasibulala bantu besifazane. Uhambe uye ebumnandini ufike uphuziswa abantu besisa uma sefuna ukukuthatha kise ekhaya awusafuni. Asingadependi kubantu besisa. Ngiyaza usebenzi noma ngaba usebenzi dadewethu kangakanani uNkulunkulu uzoyenza indlela uma ngabe wena imentality yakho isithi manje angidependi kumuntu wesilisa. Uma ngiphila imali ungiphila angiceli umuntu wesilisa imali noma ngabe siku relationship naye angiceli ngoba sikakazi kusasa lethu likuphi. Ngcono makuthiwa bengicela ngoba bekumyeni wami sengishadile naye. I relationship la ingashintsha noma yinini. If besingashintsha imentality yethu bantu besifazane bengaba ningi kakhulu. Siyeke ukulindela imali kubantu besilisa. uNkulunkulu akakusize uzisebenzele yakhe imali. Umuntu wesifazane akangaphiwa imali umuntu wesilisa especially if uwazi ukuthi awazi ukuthi le relationship yeni yapi ngoba kusasa uzofuna ukumshiya ebese siba nenkinga yokuthi manje sekufuneka ukhokhe zonke lezi zinto awusenazo. Ngcono uhlale nosizi lakho mntakama simo neminyaka ayisavumi. Kwakukudala la kwakungabheka khona indoda yebe iprovider kodwa indoda yakho ayisoka. Leli soka lizoyiveza amandla alo eziliqala liyovela ekhaya bese ubona hayi ngathi nginendoda la. Nawo umuntu wesifazane userious angazi ke sengifike kanjani la kodwa bengisho ukuthi asishintsheni indlela besenza ngayo izinto asasebenzi ngendlela ekuyiyona. Asifundise bomama abantwana bethu ukuzimela
uma kubiza ukuthi bathenga uflower bodayisa amagwinya makube njalo. Asingathi noma sizingena kuma relationship sibheka amehlethu agcwele imali emehlweni. Sizofa. Siphinde sife siku 16 days of activism. Sizofa, sife, sikhale singene emigaqweni kodwa imentality yethu asiyishintshile. Asikhulume lokhu kubantwana bethu, sibakhulume kontanga yethu, sikukhulume kuthina sonke. Asiyeke ukufuna imali kubantu besilisa. Ngena nje kuthi hayi ureshiwe sikhuluma icala